Ya sanibonani wensizwa. Sibingelele insizwa, sibingelele ubaba. Sibingelele amadoda emizi nje. Sibingelele nomuntu ongenawo umuzi kodwa oyindoda ofisa kuba nomuzi kusasa. Ngoba bathi noma kushiwa kwene kanjani uyayichaba indlela, uchaba indlela ngobhushu. Noma kuthiwa kunameva kodwa ihamba iziphumela epheshela awufuni ukuya khona. Ngoba lapha kwephage lami ungacheck ukuthi DR Makhandla Abovu avuthayo. Ngiyathaka lapha imithi. Lapha ngeke ngabathakela abafowethu ngabathakela ngoba into engiyithaka lapha kakhulu kasuke nginazo mina. Kodwa ngisuke ngithi ungazenzela ngoba ngisuke ngikhuluma ngegaya ikhubalo. Ungazenzela. Kodwa mawuhlulekile ukuzenza gijima kumina mawuhlulekile. Kunenduku engithe lapha isebenza ngomqala wofudu. Isebenza ngomqala wofudu. Engiyibhale lapha ngakhuluma ngawo ngathi noma lala lombune unobulibazi nemiqala yofudu. Uzweni? Ngase ngithi leyo nduku leyo isebenza kumuntu ngaphambili. Kungabe wesifazane, kungabe wesilisa. Kodwa leyo nduku mawuyisebenzisa isuke ivala umuntu ukuthi methu uyeza ukugibela phezulu komunye. Methu ugibela phezulu komunye ingavuki induku. Uyezwa lonto? Futhi mabu uyindoda ufike kuyigcabe masugeza ngayo. Mabu ukuthi uzohamba mhlawumbe kumuntu wakho umuntu wesilisa ngeke asakwazi omunye ukuvukelwa ngaphezulu komuntu wakho. Uzithi ngithini? Maku umuntu wesifazane uyigcabile futhi wageza ngayo nehamba yale umnaki wabo ngeke azayithole inani ishandisi. Ngeke azayithole ishandisi yobani yomuntu wakho. Okusho ukuthi kunjalo. Mase ngizothi naye le abathi abahudayo. Basho njalo lapha nathiwa bayahuda abahudayo. Nango abahuda ithi sabalance inkuzi sathi yaqala nje lapha vele lusho uhudo ngemuva. Shithi isise sakuthinta sakumasaja la. Ngala sishintsha isisu. Mabe kade kwakucuphe kwesifazane naye uthi saqala nje sambamba nje sambamba sezwa ngathi ukhwale yakhona kube kuxuxuzela isisu nangempela uyanya la ngala makukuthi ukwenzela ukuthi nje bangakwazi ukumthinta likhathali lingenzi lutho noma kanjani lezi lutho noma ukuthi inkunzi engakanani ekilungela la bayahuda sithi ngithini bayahuda la uphiswa ubhosho umuntu abhoshe ngcono umbhede kunuke akaphinda amfuna omunye. Injalo ke bafowethu ahlangane na YouTube ngikhola DR Makhandla Abovu Fuze TV ephethini DR Makhandla Abovu avuthayo. Asohlangana khona ngenza kithi kugaywe kuphiliswa abantu abaphilayo bazozigayela. Ngithe noma lapha ngiyafundisa ngiyabhala imithi ngiyalapha ngenza yonke into ngoba ngifuna mawuhluleke kuze la mangakwazi ukuza la sigayele. Bye bye. Sezandleni zakho.